Shamas, ake siqale ngokubongela la ngokuhlonishwa kwakho ngomklomelo owaziwa nge-Risk Influencer of the Year. Ya ngibonge kakhulu ngibonge osokwethu ukubona bebambile ngoba ngeke sithole le certificate uma ukuthi amaphoyisa bengasebenzi kusemsebenzi. Isho ukuthini kahle kahle ngoba ngiyaqala ukuzwa ngayo. Ichaza ukuthi laba abakhetha ukuthi bayenze babheka abantu abaneqophelo ebhekeni i-risk emsebenzini abawenzayo ukuthi umsebenzi owenzayo yini i-risk wenza yini ozenzayo ukuthi unciphise le risk wenza umsebenzi ukuthi ukwazi ukuqhubeka. So njengamaphoyisa bathe babheka indlela esikwazi ukudila ngayo samaphoyisa nobugebengu i-risk ekhaya ngoba ubugebengu mabanga lokho kusho ukuthi abantu abatshala imali ngeke bakwazi ukuza lapho nomphakathi uzokuthi ngijabule. Ngicabanga ukuthi akumangalisi Ndonga lokho ngoba sesibone kaningi kakhulukazi kusehlakala eziningi zobugebengu lezakhuluma ngazo. Ukwenza nje isibonelo abalisa abadudulana ngezulu lezandla namaphoyisa la eSouth Beach sakubona usifikela qathatha. Mhlawumbe yini edala lokho ngoba ngicabanga ukuthi ukhomishana ngabe mhlawumbe uyidlalela ofisini lakho ishayelwa i-aircon nje ungaze uye endaweni yezehlakalo. Ubugebengu semnyango umsakazi njengoba ngilana nje kuwena ngabe ngihlele office kodwa manje kufanele ngixhumane nomphakathi ngakhona. So ubugebengu busemnyango and umphakathi awukho office. Kumalekile ukuthi thina njengamaphoyisa yize sabaphathi sikwazi ukuthi sibalance lokho. Isikhathi esiningi sihlala ema-meeting nasema-office kodwa kufanele siphinde siye lapho efieldini sokubonezela lapho ngoba ngeke sikwazi ukuthi sikhuze amaphoyisa singazazi izinamba abahlangabeza nazo ngoba ubugebengu busemnyango biyabikwa nanokuthi ngifisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi kunjani ukusebenzisana phakathi kwawo umphakathi ngoba ubugebengu kwenzeka kuwona umphakathi ngokunjalo namaphoyisa waphethe. Angisho nje ukuthi la e-province yethu yaKwaZulu-Natal sekuthanda ukuba ngconywana manje ngoba iningi lomphakathi bayasinikeza information basinikeza ukuthi izigebengu zingakubi sikwazi ukuthi sizilandele kodwa safuna ukuthi abaningi baphumele obala basitshele ukuthi umakhelwane lo akhelene naye umfana wamakhelwane lo hamba ngemoto nokusho kodwa engasebenzi basitshele ukuthi sikwazi ukusondelelana mangabe senza lento enjenganalezo zokwazi ukuthi okay ngiyakujabulela ukuthi ukusho lokho kodwa nomuntu ongisondelene naye kakhulu la etshela imnyama ubikile ukuthi kunensizwa evela iphume nje ilokhu idumisa izulu isibhamu ngamanye amazwi njalo nje ngekhathi zantambama wabikela amaphoyisa waluma indlebe uthi usekwenze kwazi kwaba kaningi lokho abakazi bathathe inyathelo bayaziwa lo muntu imene njengalezo kumele kwenzeke njani lokho. Yabona kuyasiza ukuthi ube specific ukwazi ukuthi mawukhipha i-message njengaleyo wazi mawuthi akwamazi ukuthi umuntu ubani usho ukuthi sifana mangabe uthi awumazi ukuthi ubani wenza lokho kusho ufanele wazi ukuthi ngekhathi ethile into yenzeka la ukuze amaphoyisa afike ngaleso sikhathi ukuze kwazi ukubona ukuthi azizwele azibone lokho. Okay ngasi isikhathi sifanayo kuphinde kube nokwesabela futhi ukuthi uma ngibika ngomhlaba ukuthi khona into wenza lokho ngizoyithola sengibintshiwe ukuthi sitshelo sibanibani ukuvikela kanjani umuntu ukwenza kanjani lokho ukuthi ungazi ukuthi mina engikwenzile noma engibikile ukuthi usibanibani kwenza lokho. Sinendlela zokuxhumana nomsakazi esiqala ukuzikhipha isikhathi esiningi la ukwazi ukufonela khona inamba zamaphoyisa ungazisho ukuthi ubani udlulisa imessage kuphela sinama-app la ukwazi ukuxhumana nathi khona kodwa uyakwazi-ke nje ukuthi sisebenzisa abantu abanjenganami abayi-entertain ukuthi umphakathi utshele nini ukuthi kunento nje eyenzeka endaweni ethile ngoba ngithemba bangantshela nalo e-radio ukuze nikwazi mina ukuthi nizosebenzisa ngaleyo ndlela siyakwazi ukuthi sifikelele kulo. Okay ngoSeptember sivuke uSeptember 28 angikhohlwa le date ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi bavuka bashaqeka la akwenzekanga ngenokho kwi-province yethu kwenzeka lapha esifundazweni i-Eastern Cape la kwathi eNgobozana village la tuzoba selisikisiki la kwadudulwa khona abantu abawu-18 ngesikhathi esisodwa. Abantu bangena kwi-social media bathi labantu abenza lokho badinga amaphoyisa kaMkhwanazi. Asebenza kanjani nathi amaphoyisa kaMkhwanazi ahluke ngani kwamanye ezinye izifundazwe? Amaphoyisa awase-South Africa amaphoyisa akhuzwa uGeneral Masimolo uSelepitoli sikhuza sonke isamaphoyisa akuhlukile nje ukuthi khona wase-KZN khona wase-Eastern Cape amaphoyisa ibhethe lokho uniform yafana iyuniform iyafana kodwa
uhlala uba khona lo muzi. Ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngento oyaziyo Ndonga ngoba kuyakhulunywa ngawe kakhulu. Okusempeleni kuthiwa uma bekubona kumabona kude uqhaqhazela amabhuluku egebengini. No, kuya ngokuthi uwaphuza kanjani amaphoyisa uma umphathi wabo. Kufanele uhlale phansi nale iqembu lakho nibonisane ukwazi ubatshela ukuthi uma ngabe isimo enibhekene naso sinje kumele niphendule kanjani. So nihambisana nomthetho. Yeah, okay, kumqoka lokho. Asasikhuluma kabanzi ngakho ngoba okunye ababuye bangaqonda abantu la bakwenze kuhambisane nomthetho. Kube nalomuzwa ukuthi ayikho kwangathi amaphoyisa asevulela kakhulu ngenhlamba mhlawumbe gcina abantu bengasayi ukuthetha amacala ukuze kugcine kuzwakala ukuthi kwakwenze njani. Ngiyazi naye niphendulele ningamaphoyisa ukuthi ayikho into esuke sizoyenza ngeke sihleke abantu besidubula. Awuchazi kabanzi Ndonga ngoba ngiyacabanga ukuthi uyazi kade sibala la sikhuluma noza kwethu ukuthi igebengu seyibuleyo noma asithi abantu abasola ngobugebengu esifundazweni sebengaphezulu kwama50 kulo nyaka nje kuphela. Yeah, no, msakazi. Mangabe kuzwa ngasekulweni negebengu. Ngicabanga ukuthi laba abanama-license abakufundela ukuphatha ibhange nokusebenzisa isibhange ukuthi sisebenzise kunjani. Uba ne-second lokucabanga lokudecide ukufuna ukwenza. Uma ngabe isigebengu sesibhekene nawe si-decide ukuthi sidonse isibhange sisibhekise kuwena. Une-second lokudecide ukuthi wenze njani uqiniseke. Ngihlale ngisho ukuza kwethu ukuthi inkinga esibe sibe nayo ukuthi umthetho uthi kufanele sivikele thina sivikele nabantu. Yeah. Maswaqeqesha amaphoyisa mhlawumbe ngelindawo yokuhamba ubheke nje ama-target esiwadubulayo isikhathi esiningi alingene nekhanda nomzimba wakho kuphela azikho inyama. Futhi mangabe sesikhipha thina isibhamu sesisifundisa kufuneke sifike kuleyo ndawo le target esifundisa yona ngoba phela ilapho uzokwazi ukuthi uneutralize khona i-danger ukuthi i-danger lesikhona ukwazi ukuthi kwehle. Ngeke uvele umuntu athi ekhuluma nesibhamu esimdulini ngoba udubikana. Okay, so lilonke nje amalungu omphakathi akhala ngokuthi isandla siqonye kakhulu. Abanye bazibakhala ngokuthi ingane zethu beyingenze lutho. Kumele baqonde ukuthi amaphoyisa asuke evikela wona umphakathi ezivikela kwawona. Kunjalo nje msakazi. Okusiphatha kambe ukuthi umphakathi yebo kuyazwela uma umzali ingane yakho mehluko. Ngihlale ngisho nje ukuthi uma uyabheka endaweni njengabonanda izigebengu esinazo la kwelamthaneni i-average age yabo sebela ko-22 years. Uma uyabheka ingane ukuthi sengazaziyo nje isigebengu ukuthi umuntu usebulale kangaka warobha kangaka kodwa una-20 years. Kuyasihlukumeza-ke lo mntana lo usenabazali uqhama endlini ethile kodwa abazali bathula bashona ukuthi akaboshwe ibona bamkhiphelela imali ebaningi akaye ejele ibona bafika qala bazomvakashela zonke insuku. Uma ukuthi uqhamuka nje umthetho ukuthi izivakasha zivumeleke samthatha mhlawumbe simusa endaweni njengokokstad ibona bagijimela enkantolo ibolwa ngenkantolo ukuthi ayisifuna umntwana wethu abeseduze. So ileyo nto sesibe khona nenkinga nomphakathi ukuthi abakufuna ubugebengu kodwa manje ingane yakho noma ilunga lomndeni makuyilona lenza ubugebengu awukhuluma usho ukuthi uyathula. Okay, so le inkhumbuza ngangixoxa nomunye samba driver sidlula ngayo decide kuthiwa ilokhu amaphoyisa angifuni ukuthi abulala kodwa atholana phezulu naleza yena nalabo ababesola ngobugebengu lapha badecide kuthiwa emva kwalokho kwashaya umoya kuthiwa abantu sebelala ukukhululeka manje. So uyabona ukuthi bakhona abantu ngempela bahluphayo enibhekana nabo usuku nosuku. Yeah, njengoba ngisho nemsakazo okuba buhlungu ukuthi zonke lezo gebengu ezatholakala decide iy'ngane zemizi zinabazali kunemizi khona lapha endaweni. Kodwa abazali bazo abantu mase behambile emhlabeni ubone sekuba nemingcwabo emikhulu otshengisa ukuthi bethandwa lo muntu wona umndeni bomthanda yize ibulala abantu ehlukumeza abantu. Kuyasihlukumeza-ke lokho somphakathi ingakho samaphoyisa ingakho sesinuza umphakathi ukuthi awuhlangane uhlangane ubisane nalobugebengu khona emphakathini ngoba umphakathi wange uzohlangana wona uwodwa uzoyekela amaphoyisa angeke kuphele ubugebengu. Yeah. Iqale leyo okhuluma ngayo Ndonga thola ukuthi umuntu bazi ukuthi isigebengu kuze kuspina imoto mangabe kade ntshontsha imoto kwenziwe lokhu nalokhu aqhunyisa ibhambi bhekiswe phezulu bona ngathi umphakathi uyayijabulela lento le. So manager ngalezo ndila kanjani naso? Yeah, babakhona emphakathini abangakujabuleli abakwazi ukuthi indlela ukuze sikwazi ukuthi sisondelane nabo kodwa nje sesinuse
inhlaka eziningi ezijwayele ukusebenza nazo ikakhulukazi ekuthiwa i-CPF ngoba sesithande ukuthi sixhumane nomphakathi ngalezo nhlaka esinazo. So sesinxusa abantu abaningi ukuthi ababe amalunga lama-CPF so ukuze bakwazi ukuthi balethe information ethile ukuze batshele ama-stage eduze kwala besebenza la khona ukuthi naku la kuhlupha khona ubani uhluphayo ukuze sikwazi ukuthi sikunqande lokhu. Okay, khuluma olunye udaba olumqoka ebengifuna ukuthi singene sigxile nalo lokugqugquzela amalungu omphakathi ngoba ngaphandle kwama-CPF angikholwa ukuthi sokwazi ukuyinqoba impi yobugebengu. Wena ukukhathazeka ke nokho ukuthi ama-CPF ahlaliswe ebhojozi lapha ekakhulukazi eNanda namaphethelo mhlawumbe ngakube khona esenikwenzile ngalokho? Msakazi angicacise la ukuqala nje ukuthi umphakathi esinawo eSouth Africa ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi abathanda ukufunda imithetho, abathanda ukufunda izinto ezibhaliwe ukuthi zibhalele ukuthini kufanele zenziwe kanjani. I-CPF akuyona into yomuntu othile, i-CPF umphakathi wonke. Wena uma umphakathi kufanele ube yilunga lale CPF. Manje uma uzokhomba i-CPF angathi ingxenye yomphakathi ayiwona umbuzo sekutheni indaba wona uhleli ngaphambi ungalona ilunga lomphakathi. Mangabe sebelimala mhlambe becabana nesigebengu kusona nesigebengu usenyathula nomphakathi niyakhoma ukuthi amalungu e-CPF enze ukuthi nokuthi kungani wena ilunga lomphakathi ungeyona ingxenye ye-CPF ngoba inhloso yokuthi umphakathi uhlangane ubumbane ulwisana nobugebengu usebenze namaphoyisa. Leyo daba lalento eyenzeka kwezinye indawo ikakhulukazi eNanda nje usukhulumile. Mangabe sekwenzekile into enjenganalezo siyakwazi ukuthi siyilandelele sisinxuse nje amalungu e-CPF ukuthi angawuthathi nawo umthetho awubeke ezandleni zabo. Okwabo nje ukuthi babuke bakhuze mabebona into eyenzakalayo bathinte amaphoyisa ngoba bakwazi ukuxhumana nawo eduze. Bayazi ukuthi ngalesikhathi ngale shift kunemoto ethile esendaweni ethile ithini contact number yabo. Mabebona into bakwazi ukuthinta ngaleso sikhathi imoto ikwazi ukuthi isheshe ifike khona. Okay. Uthi usanda kusijoyina sinengxoxo ekhethekile kade sasifuna le ngxoxo mhlawumbe engisathi ngikusho nje lokho kade sasifuna uba nayo le ngxoxo no professional commissioner wawo amaphoyisa kusifundazwe iKwaZulu Natal igcine yenzekile sibonge ukuza kwethu bakulungisekisile ukuthi yenzeka. Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi abalaleli bakhuluma nathi kuzona izinkundla zokuxhumana nawe ungenza njalo siza ukuthi uPaul uthini esingafisa mhlawumbe ake ngisenze nje ake sicebe iteshi engasebenzi kahle noma sine ikhalo ngoba sofunda la emoyeni mhlawumbe aphendule khona manje mawuthi akucotsekile ngendlela isiteshi sangakini esamaphoyisa esebenza ngayo nani ukuthi ke mhlawumbe unaziphi somlulu ekuthenini ipulisane nobugebengu ngoba amaphoyisa ngeke ayinqobe wodwa ukusebeleni ubugebengu. Bengifunda ngezwana nokukhathazeka ndonga ngesonto ledlule ukuthi ngiyashoda kakhulu embuthweni wamaphoyisa. So ngize ngayihlupha ngafuna ukwazi ukuthi engabe kwamanye amazwe kumkanjani ngokwe-ratio yamaphoyisa ngokunjalo namaphoyisa endaweni esebenza kuyona sinjani isimo la KwaZulu-Natal? Asisihle mphakathi emsakazi isimo ngoba mawuthi uyabheka la eprovince yethu abantu abakhona ngikhuluma ngabantu abaziwayo kusemthethweni ukuthi bakhona eSouth Africa balabo 12 million. Kukhona ivakashi-ke eziqhamuka kwamanye amaprovince bese kuba khona nalabo khambi abangenela eSouth Africa abangekho emthethweni. Kusho ukuthi kahle kahle kungaphezulu 12 million abantu abakhona le province. Kodwa amaphoyisa esinawo akwazi ukubhekana nabo bonke labantu angaphansi kwa 20,000 akukhuzana nalabantu. Uma ubuka nje ubude beprovince usuka eKokstad yoshona le mhlawumbe yalingana inkulu kabi indawo yethu esinayo khona ngabe siyayibheka nomphakathi nje awuthusile ngalo nje ikakhulukazi emalokishini nendawo zasemakhaya. Okay, ukuze sanele lesibalo i-ratio ivume ukuthi nikwazi ukuphoyisa abantu about 12 million labo basho kumele benamaphoyisa amangaki munga estimate noma ungafanisa? Yeah, well kube inkinga depend ukuthi iyiphi indawo ofuna ukuyisebenza. Amaphoyisa uyakwazi ukuthi abe khona uphinde u-add ezinye izinto ezikwazi ukwanceda ukuthi asebenze nje amakhamera nje endaweni. Mangabe unamakhamera amaningi endaweni uyakwazi ukuthi ubuke wona ngamaphoyisa amancane uhlala ubuka amakhamera akwazi ukubheka yonke indawo. So mase singaba nensiza enjenganalezo kungasiza ukuthi sikwazi ukuthi sibone endaweni eningi ukuthi kwenzakalani. Kodwa amaphoyisa nje libalekile ukuthi akumelanga umphakathi uma uhleli endaweni ungaboni iveni amaphoyisa edlula noma amaphoyisa edlula epatrol okunikeza isibindi sokuthi uvikelekile njengomphakathi. So la eprovince sesithi at least ungenani njengoba sinomphakathi wa 12,000
masinganyusela ngamaphoyisa mhlawumbe 10,000 kungasibeka endaweni athile. Okay. Uzile ngenkathi siqala lengxoxo engivule ngenze ngamabomu ngoba into recent ngamanye amazinto esenzeka namanje isiteleka samatekisi singene osukwini lwesithupha sibone into engenhle la ngiyazi uma ukhuluma ujwayele ukugcizelela ukuthi kumele umthetho mawuhlonishwe so abantu abathatha ithuthi bayibhaka emgwaqeni emqoka amanye noma baqonda ukuthi kukhona abantu abaphuthuma kuma interviews abaphuthuma mhlawumbe bodokotela njalo njalo enye izinto ezikhathazayo lezo awukhulume nathi kabanzi mhlawumbe ukubenza baqonda abantu ukubaluleka kokuhlonishwa komthetho lo kubaluleke kakhulu umsakazo ukuhlonipha komthetho sikhuluma ngendaba ya njengokusho nje ukudumba umgaqo angisho ngicacisa ukuthi iSantaco la province yaKwaZulu-Natal akuyona isisitelekile association abaningi bala province yaKwaZulu-Natal abekho isitelekile kunaleli dlanzana l'association angathi lona isesitelekile ubabonile ku TV abanye bekhuluma ukuthi ibona banekhalazo akusibona ke bona so laba banekhalazo abanye babo ngokuthi ngibabona TV ukuthi yilabo engiyahlangana nabo ngaphambili ngahlala phansi nabo ngabatshela ukuthi uma ninekhalazo nazo isithatheni zibe lo mnyango ifanele nizisekele musana uphazamisa abanye abantu emgaqweni kufana nama-truck abantu bama-truck eTDF siyasengisana kahle nabo ngoba izikhalazo zabo basibekela zona bathi sicela mkhwanazi nisize ngalokhu nalokhu kusihlukumeza indlela imisebenzi yakhe so siyabasiza ukulekelelana kuloko kodwa sacela nathi bona ukuthi manje ufuna ukuteleka konke ningazizwa kahle yenzani ngomthetho musana ukuvimba umgaqo manje uvimba umgaqo uzoba khona umuntu wakini ogijimela esibhedlela ovimbekile kanti abese fela endleleni ngokuthi ambulance kwazanga ukufika esibhedlela musu ucabanga ukuthi ngoba wena ubona ufuna into efuna ngaleso sikhathi awunandaba nomuntu ngoba kusasa sizosola wena ukuthi ngabe ngiwenzanga lokho ngabe ilunga lomndeni wami lisekhona ngabe umngane wami usasekhona so kufanele bayicabange leyo nto ukuthi mangabe wena ufuthi ubelungu lakho musu ukuhlukumeza umuntu ngoba naye ilakhe ilungelo ukuthi ahambe emgaqweni so siyanxusa ke abaphathi kakhulukazi abaphathi bamatekisi akungabi ithina sodwa amaphoyisa esihlupha ngokuthi sibheke ukuthi ilabani latekisi ubana kade drive abanini bawo ngicabanga ukuthi bana lama-tracker kula matekisi kufanele bazi itekisi lakhe mangabe eliqashile kufanele lisuke la liye lapha liphinde libuye mangabe selihamba indawo engafanele liye kuyona kufanele yena mnini wetekisi akwazi ukuthatha inyathelo yingakho-ke mangabe sesithatha inyathelo manje angeke sidile no-drive ngoba umnini watekisi uyena uresponsible kulona angeke satila no-drive kuphela sizomama nje u-drive ngoba ke kuthiwa phela ushaye nje umnini wazo azaphuma sizodila no-drive ngale ndlela ukuthi azasho ukuthi uzofika lana nje uthunywe ubani okay so esikhathini sedlule nixoxisene nabo uveza ukuthi uthema ukubona abantu uxoxisene nabo kanti konakalaphi uma sekwenzeka kanje ngoba enye izinto ekhathaza abantu abaningi le uthola sekunesiminyaminya esingenasidingo mhlawumbe omunye ngathi sasingenasidingo senzeke sisibone ngesonto elishumi angisho nemsakazo ukuthi iningi lalabo abangakhuluma nabo baba badala engibahlonipha abanye nje balingana nobaba wami abanye badala nami so akubantu kufanele ngibahloniphe uma ngikhuluma nabo ngeke ngahlala phansi nabo ngakhuluma nabo ngazizwe ikhalazo zabo ikakhulukazi babekhala ngokuthi umnyango lo wezokuthutha abahlangani nabo ngawulandaba umnyango ngabahlalisa ngathi hlalani phansi nixoxe nibone niphele lapha endabeni zenu angeke ngiyiphoyisa bese ngiphinde ngenela kakhulu kuloko bahlalileke bakhuluma angazi ngathi kushuthi kuyacaca khona into abangahlangananga kahle yona engicabanga ukuthi mhlambe isaqhubeka kuleyo nto bathi uxoxisana kuyona mina la ngena khona-ke ukuthi ingxoxo ukuthi zihamba kanjani la zihamba khona akusiyinkinga kakhulu yami kodwa manje mase udecide ukuthi ingxoxo zihambe kahle singeteleka-ke phela musukulayisha thatha imoto zakho uzibhale ekhaya zingahambi isiteleka leso kodwa manje mase uvimba umgaqo usubiza mina ukuthi angisondele eduze ngoba manje lo ongeke esitelekweni ukhalela mina uyasondela futhi sefuna ngisondeleke manje kanti akuthile udaba la wenza yize siyandisa amaphoyisa ukuthi agcwale emgaqweni okwazi ukupatrol kodwa sizozama ukuvakashela indawo eziningi la abantu bethenga khona izinto so sikhulumela abantu betolo la kuthengisa khona impahla zokugqoka kakhulukazi ama-shopping center njalo njalo ukuthi umuntu wafika nje ozokhipha u-20,000 rand ozothenga cash uyofuneka sithini into basitshela ubani lo ukuze sazi uthathaphi le cash ongayo ngoba phela fangabe usebhenki ngabe ukhokha ngekhadi ukuze sikwazi ukubona ukuthi uthathaphi lo
ilokho oqala nje sifuna sibhekane nako. Okwesibili sizohamba sibheka bonke abantu kulezi indawo zokujabulisa. Kuyasichaza ke kona ngoba kuba lula kwakhona. Baningi abafike bachome ngemali khona baze bakhipha amabhili ukuthi hayi mina ngikhipha utshwala ngithenga utshwala bamalini ba 10,000 rand ngelanga. Lo sine interest yokwazi ukuthi lo thenga utshwala obungaka ojabulisa kangaka uyithatha phi na ukuze zama ukumlandela. Ngeke simbopheke manje kodwa sizoloke simlandela bazosiza ngokuthi baqhubeke kwalo bethenga utshwala obuningi ukuze sheshe sibabone sibalandele. Bese sizama ukuthi sidile nemoto lezi engamelanga bizibe semgaqweni ekakhulukazi ngoba ubugebengu lobu ama-high isikhathi esiningi benziwa imoto esuke so bafike bantshontshe imoto bese behamba borobha ngazo babaleke bayazi ukuthi noma sisibalandela imoto ibiza wena ibizwa akulula ukuthi sheshe ubone ukuthi abobani. So sizaqhubeka sandisa ama-roadblock ukuze sihambe sivimba ikakhulukazi imoto lezi ngenama-number plate, imoto engenama-number plate engeyona esemthethweni. Soqinisa kakhulu nje kulokho ngoba sakubamba ngayo sikufake ejele asifuni ukuthi siloke sikunikeza amathikithi emgaqweni. Imoto engenama-number plate nje sifike silalise ngaphakathi. So sikhuluma nawe enkantolo indaba yayo. Lezo zinto nje umsakazi esizama ukuthi sizenze siqinise kakhulu ngalesikhathi samaholo. Okay, mhlawumbe sesikhuluma la uMduduzi Masango uthi ucela ukubuza ukuthi isikebhe uyasazi yini? Uma usazi sebenza kanjani ngoba ku December nje nithini ngabahwebi botshwala abadlala umsindo ukuze kuse kushawu 3 uthini ngalabantu abavimba abantu ngenkani beyogibela eMarek. Umbuzo ecacile nje le mhlawumbe engathanda ukuthi so bafunda abantu kodwa mhlawumbe umphendule uMduduzi. Umduduzi mayelana nesikebhe. Isikebhe obaba basemakhaya babazama ukuqoqana ukuvikelana uvikela impahla yabo imfuyo yabo lentshontshwana. Asinankinga kakhulu nabo kodwa la sifike sixabane khona nabo uma sebethatha umthetho bawubeke ezandleni zabo ngoba bafike basola ukuthi wena nje mhlonishwa abantu bathi wena untshontshe isilwane somuntu. Abesikebhe ke bafike bakuthathe wena bakulengisa lapha esihlahleni baxibele ngemvubu ukuze ukhulume iqiniso. Mase bethola ukuthi ngempela uzange usithathe leso silwane usuyayeko kanjalo kodwa ushayile. So siyanxusa ukuthi umphakathi wazi ukuthi khona umuntu owabanjwa isikebhe thinta amaphoyisa. Bangasiza nokwazi ukuthi ubani wesikebhe othatha umuntu ngoba isikebhe kumele angazisebenzele indlela basenza ngayo. Okwabo nje ukuthi bathole information ukuthi ubani omsolo entweni okubewa emfuyo bese benza amaphoyiseni bathinta amaphoyisa ukuze amaphoyisa akwazi ukulandela leyo nto akwazi ukupha abantu. Mabengachutheki ngokusebenza amaphoyisa sebengadlulisela lakuthini ukuze sikwazi ukuphenya lawo maphoyisa angasebenzi kahle. Ilokho nje beyithi icaciso kwesikebhe kwalabo abadayisa utshwala-ke sihlale sikhuluma nabo mihla namalanga sibanxusa ukuthi abahambisane nomthetho. Umthetho uma uthi ngendawo ngesikhathi esithile kufanele uvale. Umthetho uma uthi ngizokudayisela utshwala ingane encane musuyidayisela. Umthetho uma uthi la endaweni yakhe ilayisensi ithi kuphuzelwa khona musa kwenza ama-take away. Uma ngabe ukuthi umthetho ukuthi kwenziwa ama-take away endaweni yakho musa ukudayisela abantu abaphuza khona abahlale phansi baphuza khona. So uma ngahamba nje ngomthetho ngasiza kakhulu ngoba ibona isikhathi esiningi abayimbangela yalobugebengu obuningi esigcina sibona. Kudlengulwa abantu sebedakile. Abantu bahamba beyindaweni zobumnandi njengendawo nje emalokishini isikhathi esiningi kumnyama mangabe sephuma umuntu ngo12 1 ekseni uhamba ngenyawo lemaphasejini ekhaya sebeyambamba sebeyamdungula umuntu wesimama nowesilisa sekamkhuthula sebeyabulala bekubeka ifoni yakho noma yini abayithatha kuwena. Ngani ngoba kade useyindaweni yokhuza ebekufanele ngabe awuhlalanga kuyo kufanele uwathengile wahamba ekhaya. Iloko nje esinxusa ukuthi abantu sebenzisana nabo. Angisakhumbula wesithathu umbuzo ukuthi mfana. Okay, bebuza laba abavala ngenkani abantu bebasusa ngenkani beyogibela erank. Angazi ke la nokho ngoba awuqondile kahle hle lo mbuzo kodwa nje uthi ngalabantu abavimba abantu ngenkani beyogibela erank. Anganoma mhlawumbe no ngicabanga ukuthi lo mhlambe omunye oqhamuka kulezi indawo esemalokishini kubenze kakhulu emalokishini la emkhukhwini emjondolo la kunemaphasage khona ilabo abebaningi khona abantu abalobugebengu leke ngencane ejwayele ukuhlupha lapho. Igebengu ayikhenye into ekhona igebengu so kwabo ukuthi basitshele ukuthi senzeka ngasikhathini la abantu be-CPF bayibasiza khona ngoba bayazinikela ngokuthi bavuka ekuseni babheke lezo ndawo isikhathi esiningi amaphoyisa angakwazi ukufikela la kuzona ukuthi bakwazi ukuphephisa abantu mabebona into ebenzakalayo bakwazi ukuthinta amaphoyisa ngokushesha. So siyacela nomphakathi uma ukuthi kukhona indawo eniyaziyo ukuthi le siyahlukumezeka ngesikhathi esithile amaphoyisa ukuze akwazi ukusonda kuleyo ndawo
ngiyazi isikhathi esiningi njengoba ngisho ngiphathi komkhulu phakathi kwemjondolo akuyona indawo akuyona into ezenzeka emgaqweni isikhathi esiningi ngoba abantu babachuphela abantu khona bahamba ngo4 ekuseni emsebenzini babuye ngabo10 ebusuku ilabo bantu abajwayele ukubachuphela isikhathi esiningi so umphakathi masingasebenzisana nawo bo CPF noma bazizele bona kungasiza kakhulu. Okay, ngiyafisa uSandile Manyoni uthi sabonga kakhulu ngokusilethela uCommissioner eLedweni. Uthi emkhulu ngempela umsebenzi awenza emphakathini kulwa nobugebengu kanye nesidakamizwa. Uthi badingeka abantu abanjengaye emphakathini. uPhethu Ngwenya uthi ngicoma kakhulu umsebenzi owenza uGeneral Mkhwanazi lapha eKZN. Uthi isithunzi samaphoyisa usibuyisile. Uthi ngiyafisa ake abhekisa amehlo lapha eDumbe. Sekunomkhuba wabantu abadayisa izidakamizwa eziyingozi. Uma uthi uyalalela bayaziwa kepha ababoshwa sekunamaphara eDumbe. Bese kanjani abantu badayisa izidakamizwa baziwe bangaboshwa ntombi? Umthetho wase South Africa uyadinga ukuthi kube nobufakazi. Ngeke ubofu umuntu ngoba uzothiwa besimo senkantolo ngeke agwetshwe. Uzophuma nje abuyele ngaphandle. Ilokho oqala nje sesibhekane nako. Okwesibili umsakazi nathi akusiphathi kahle samaphoyisa ngoba amajele agcwele achichile. Isikhathi esiningi manje siyathi umuntu noma eboshelwa into encane iphilisi inyane elilodwa lo muntu akasangene ejele ngokuthi asike isikhala sokuthi singabopha umuntu umbophela iphilisi thina sakumopha samaphoyisa kodwa manje masofika ngando kuthiwa iphilisi le hayi hamba oshanela umgaqo lapha njenge punishment njengesgwebo. Kodwa ngicabanga ukuthi lokho akusho ukuthi sebekumele baqhuquzele batholakale namaphilisi noma nezidakamizwa ezingekho emthethweni. Okusebeleni izidakamizwa vele azikho emthethweni. Azikho emthethweni ilapho umthetho ofanele ubuqiniswe khona ngoba thina samaphoyisa samsana nomthetho lobhaliwe ungenziwanga thina. So umthetho mawuthi wanephilisi sakubona. Masufika enkantolo ukuthi inkantolo yakudedela sekwenyulwa udaba lo. Sefuneke ubuzwe lapha enkantolo ukuthi indaba manje udedela umuntu ebephethe iphilisi ukuthi abuyele emgaqweni. Ilezo zinto ezizisiphume ezilesinye isikhathi kodwa iningi lenziwa ukumoshakala kwemizi. Imizi angazi ukuthi imoshwe yini. Ubaba akasakwazi ukushaya umthetho ekhaya ingane zamlaleli. Umama ekhaya akakwazi ukushaya umthetho ingane zimlaleli. So ingane seziphuma emakhaya zigcwele nje la edrobheni. Uzokuthiwa senibiza amaphara zibaleke emakhaya ibe zohlala la edrobheni. Mase sedrobheni sefuneke zithola into lento amaphilisi abantu laba abadayisa wona bagcine besebenzisa zona lezi ngane ukuthi ngoba naku zikhona senze lutho ziyantanda asinikezile amaphilisi ukuthi zihambe zodayisa ziphinde ziwadle kwazona ukuze zingezwe indlala makuthi sezilambile. Ilezo zinto isikhathi esiningi ezisihlukumezayo samaphoyisa ngoba sisicela ukuthi asisebenzisane nomphakathi namanye ama department masikhuluma nabo social development ama-sport njalo njalo ukuthi anisondelene emphakathini. Ingane njengoba kuvalwe ikole nje azingabe uvanzi azingahlali izingenzi lutho ngoba mazihleli izingenzi lutho bayazingena lapha abayigebengu bayazigqugquzela ukuthi azenze into yobugebengu. Mase senze into yobugebengu kusasa sesiyakhala somphakathi ukuthi nazi ingane seyihlupha sezamaphara kanti cha beziphethwe isizungu. Kwakhona umuntu ozinika into ezosijabulisa kanti ngoba thina uhulumeni thina somphakathi ayikho into esenzela lezi ngane ezenza ukuthi zihlale ziba busy. So sidileke nalawo ma department ukuthi azithathe lezi ngane bazirehab ukuthi zibuye zibe right emphakathini. Kodwa thina samaphoyisa sisebenzisana nozakwethu kwamanye ama department sizosilandelana nalamaphilisi nalama-drugs aqhamukayo. Iningi lawo ke awakhiwa la eSouth Africa angena la echobeni lethu esilakhele la entateni. Ingakho nje sibuya siqhuba ama-operation ukuthi siprofile yonke into engenayo ukuze sikwazi ukuthi siwathole lama-drugs angasafiki emgaqweni. Okay, alright, wayilungisa ke la uSamkelo uMfokashoba uthi ucabanga ukuthi umlaleli uchaza abantu abavimba izimoto ezincane bahambise rank ngenxa ukuthi bulifte umuntu sebekuvimba noma ke ulayishe umndeni wakho futhi bakulwise lapha ke ukuthiwa bagade umsebenzi. Lezi izinto ezikhathazayo lezi watholakala uhamba nabantu abaningi khona lezi imoto engama-7 seater kuthiwa sekunomkhuba othi vele uvali la kuthiwa ubayisaphi labantu njalo njalo. So ezinye zezinto ezenzekayo nto ngicabanga ukuthi ngiyazi nazo engicabanga kodwa mhlawumbe kunzima ithini iphoyisa noma kube khona okwenziwayo ngazo angani noma kumele kubuye ubuntu yini ebantwini ukuthi uma uhamba nomndeni wakho ngenza ukuthi uhamba nomndeni wakho inxa uthi uhamba ngale ngemoto mhlawumbe enkulu elayisha abantu abaningi usiyavinda njalo usiyalwisa kwesinye isikhathi uyalwisa uyalinyaza. Abantu bemboni isikhathi esiningi abenze njalo
sesikhulumisane nabo sibatshela ukuthi lokho abakwenzayo akukho emthethweni ngeke ngahlangana nabanye nje laphana ngase Hillcrest nama security lawa abagadile ngiyababuza ukuthi njoba nithi nikade umbheka umsebenzi la uma seniyibona imoto kilayisha ingayona itekisi nenze njani abasho kumina impela ukuthi cha sebathulula labantu lapha emotweni so ngiyabaxwayeza ukuthi akusho umthetho aniwazi kahle kahle aniwona amapholisi nina ama permit okulayisha abantu mangabe nibona umuntu enibangisa kuleli business lenu thathana ama details alo muntu number plate na nifaka isikhalazo eminyangweni ukuthi transport department uzani la nizobheka labantu laba abasithathele umsebenzi ngoba phela thina sine permit esinikwe nini ukuthi sisebenze khona abantu abasebenza bengenayo abathatha le business lethu sacela nisivikele ukuze i-department ithumele kuba namaphoyisa amaningi oshanela njalo njalo bazoya lapho bakwazi ukubheka ukuthi balwisana nabantu abenza into njengalezi uma i-department ihluleka ukwenza leyo banelungelo-ke bona ukuthi abayinkantolo basuke i-department ukuthi department esikhokheleni imali esiyilahlekelwe ngalokuthi nihlulekile nini ukuthi nenze umsebenzi ilokho kuphela okusemthethweni ofanele bakwenze kodwa uma bezodecide ukuthi bazimele bona emgaqweni nemoto zabo bahambe bevimba abantu sibephula umthetho-ke la so siyanxusa umphakathi ukuthi ababona benze njalo abathathe number plate yemoto ama-details alabantu uma ukuthi bakwazi ubathatha basithumelele bona sizoya lapho-ke thina siyobabopha ngoba sebephula umthetho umuntu nje make bamhlukumeza kanjalo sebephula umthetho sifune singenelele sohulumeni okay Uzweli umfowamposi uthi abashaya ikhanda impela amaphoyisa uthi sikhathele izigebengu ezweni okay ake sizwe lapha ukuthi abalaleli bathina basithumelele ama WhatsApp uzawethu Qiniso Angibingelele tuku baselibona ngibingelele uMandonga umthethandaba lo njengoba ukunqoma umsebenzi kaNdonga awenza la eThekwini omuhle tuku sithela iThekwini ukuze nabavakashi beze bephephile Ndonga kunengane eyilayinani ebizwa ngama-West eseqoshe amanye amalunga omphakathi emakwabo mina Ndonga engacela nje babami ukuthi uma ngabe umuntu uthi akalale phansi engafuni akavuni atshalayo kumina umthethandaba lo Angibingelele nomuntu umhlaba ngibingelele kubona ukwanisa ngicela ngizishibile khona ngicela ukubuza la ukuthi ke kula police station lawa esayisisa from sidinga usizo kuthiwa amaveni awekho kodwa amaveni ukuthi abamaphoyisa ahambile ayofika into zawo ngawo amaveni umthetho thina siyafona sifuna sithiwa amaveni awekho ngaleso sikhathi amaphoyisa avele indlela zawo Ngiyakubingelela ngokomhlaba nesihambeli sakho umfoka Shamasa ngithi Mlonga Shamasa awusigayigayi insizwe ukaka amabhuluko emadodeni bambe kanjalo-ke ungasaguquka sihamba nawe bambe nje kanjalo siyabona umehluko bambe nje kanjalo sithi uqhubeke kusho nje mina lapha ehamba nathi hayi bambe kanje ngokuyibambile nje siyabona umehluko sawubona Mshakazi ngisangibingelele lapho kuNdonga lapho siyabonga igalela abamhanga siyabonga likhulu kakhulu isonto kodwa nje benginesicelo nami ukuthi sengathi ama-police station akhona iy'teshi ey'khona ngabe ey'hambele zonke ikakhulukazi la eNkandla kwi-police station sekhombe awuyivakashile nakhona hhayi ubudedengu kukhulu kakhulu bafile abantu baphelile nya bayariphotha amakhesi awanakwa nje kufa umuntu ube nobufakazi obukhona obuphathekayo qede lapho ungaboshwa muntu siyacela nje ukuvakashile nakhona ikhombe ngibingelele msakazi ngibingelele nokhomishana cha iyangijabulisa-ke leyo ukuthi laba kade bevimbe imigwaqo bedelekela abamatekisi baze bagcina sebethathwe iy'khiye zezinye iy'thuthi bazothathelwa iy'nyathelo ngiyajabula bangase becingwe beze betholakale bejeze laba bantu ngoba sikhathele abantu abathi uma bedelekile bona bese befuna kuthelele bonke abantu Bomhlaba basibebona isibuka kwaZulu ngilele nakwesihambeli sakho uyibona umkhonana ngicela ngiqala ngcono umsebenzi wakhe uyabonakala umsebenzi kodwa wazozela-ke ngifuna ukuzwa ukuthi
ayilanga le ndaba ababukufika noma abajayela ePresident abangekho emthethweni mhlawumbe imsebenzi iplani yabo bayasebenza tu kumhlaba ngibingelele lapho ngaphinela ngomkhosi ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa yini lapha eMzansi ngoba izwe elikhululekile lehlulwe izwe laseZimbabwe lapho khona iphoyisa eliqhuba khona abantu inqwabo 100 lokuba ngidoliphi lilodwa bezophosela la libasa khona kodwa lapha eMzansi akaqhayiba kodwa kunenkinga yini edala lokho ufuna ukwazi okay ufuna ukwazi umlaleli ake siqale ngalo mlaleli ama-West swahluphile akhathazile kakhulu eNanda 2 ama-van kwenziwa yini ukuthi fonele police station try van ayikho kanti van yochekwa Khombe akuhambi kahle ndo uzile umlaleli alright ake mhlawumbe sizophendula kulapho ama-West siloke siwanyakazisa kancane kancane ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayazi nje umphakathi waseNanda ukuthi uma sibabopha siyababopha uma singababophi bayafika siloke sokancane kancane nje sihamba nabo ngase-West baningi igenge eningi eqhamuka khona emzini ukuthi ubopha lo kube kuvumbuka omunye uthi kudutshulana nalo kube kuvumbuka omunye nakhona ngisho nje ngoba ikakhulukazi ngingakufihli lokho nathi la ngaphakathi esiphoyiseni sinalo uhlavano olungekho kahle ngoba nakhona nje lapha eNanda sibopha namaphoyisa ahambisana nalezi zinto hayi ngoba kuthina so igebe ngizodwa namaphoyisa la ngakhona ngaphakathi nakhona bakhona bangalungile uzakwethu ngiyajabula kakhulukazi ngoba iningi lamaphoyisa liyawenza umsebenzi ngoba malibona ozawabo benza into engekho emthethweni bahlala phezulu wakhe ukhona iphoyisa nje amami akaboshwe nje lapha eNanda nawa enza ubugebengu umntshontsho njalo njalo sizoloke siqhubeka-ke nokulwisana nama-West eNanda umphakathi uzofuneka usize imoto yamaphoyisa ikakhulukazi le makiwe bhala ibonakala ukuthi amaphoyisa zimbili kuphela indawo efanele ibe kudla kufanele besemgaqweni ipatrol isiza umphakathi mayimile mhlambe ime endaweni ethile ngoba naku khona complaint abayathendayo noma ise-police station mangabizwa memzini womuntu ipake nje ngaphakathi ingene esangweni kuvalwe isango ihlale ayabo ngithinda basho ukuthi nansi number 30 bayithathe basho nokuthi kwalelo phoyisa liphula umthetho asivumeli nje imoto ukuthi ihambe ziba khona-ke imoto ezisiza amaphoyisa ukuthi bahambe baye emakhaya baphinde babuye kodwa lezo asizimanga siyabanika i-authority-ke lapho ukuthi le sivumele ukuthi ayihambe endaweni ethile kodwa ayimakiwe ukuze uma isifakile la ifake khona umphakathi ngeke ukuthi amaphoyisa le moto kodwa le ibonakala nje ukuthi amaphoyisa akumelanga ihlale emzini womuntu kufanele basitshele ukuthi nansi imoto isendaweni ethile ekhombe ngizoke ngifika khona ngike ngazithola ikhalazo zisekhombe ngifuna ukusondela khona ngoba ngathi indawo ekude le emakhaya ngakonkani izobe ngisondele khona ukuthi sobona ukuthi kwenzakalani khona le ndaba uMageba ikhuluma ngayo yalabo kuhamba ama-foreign nationals sinenkinga msakazi ngikhuluma nje iqiniso samaphoyisa ukuthi umphakathi ufuna ukwazi lokho ngoba asithanda ukuthi sifihle sinemingcele la South Africa sakhelene namazwe amathathu siyi-province kuneLesotho ngapha ngenhla bese kuba neSwatini bese kuba neMozambique mawukuthi kunomngcele msakazi umngcele kusuka kilento ehlukanisa indawo mhlambe isigodi sangakini nesigodi esilandelayo uma ngitshela ukuthi yini ehlukanisa igodi omunye uzothi umfundo omunye athi cha uyazi nje ukuthi masungala usule isigodi esingala mawulanga le isigodi esingala inkinga yake yenzeka umlando omdala ukuthi uhulumeni wafika la wakhanda imingcele ukuhlukanisa abantu ukuthi la sekuleSotho la sekuseSouth Africa la sekuseSwatini la eSouth Africa makwenzeka kanjalo kuhlukaniswa isizwe senkosi so makuhlukanisa isizwe senkosi ngapha inkosi sekulinyizwe umalume kwelinyizwe umndodana kwelinyizwe umntwana kwelinyizwe kodwa manje akufakwa lutho phakathi bahlukanisa ucingo olufakayo lenkomo lelo cingo lenkomo lihambe ingodo zibole luwe phansi bafuya abantu bantante khona la ngaphakathi kunabantu bethu eSouth Africa baphila
eLesotho nabantu bethu eSouth Africa baphile eSwazini baphile eMozambique ngoba isona sitolo eseduze kubona ilona clinic eliseduze la South Africa liku isikole isakhona eseduze njalo nabo baphila la South Africa so mawuthi ke umngcele uvulekile awukho umngcele msana yilento esibhekana nayo mawuthi nje contact umngcele la iborder gate ekhona njengase airport ungena khona mawudlula ngemoto emgaqweni iborder kwenye indawo ya kune border lapha igate walibona kodwa manje ucingo uma sohamba nje ama-kilometer ambalwa ubheke ukuthi lukhona lolu cingo alukho bese kuthiwa ke asikwazi ukuvimba abantu kuba ngangeni bavimba kanjani ngeke into okuvimba so mase sibathola sebekhona la ekhaya siyabathatha base home affairs bathatha babuyisele emakhaya bathi bedilika lapha bebebu okay sinaleyo nkinga ke sinayo sibhekene nayo eningi so siyacela nomphakathi ngihlala ngikhuluma nabo bamabhizinisi ukuthi umphakathi awusize la bazi khona ukuthi khona umuntu okuhamba ongekho emthethweni basitshela so lokho ngeke siphela amandla so sibathatha sibabuyisele emuva nabantu bamabhizinisi sibanquza ukuthi aningeniqasheni abantu bala kwelakithi ningaqashi labantu bokuhamba ngoba nithi izama ukonga imali ngoba isidalela inkinga leyo ngoba liyela balaka okwakithi mangabe engasasebenzi bagcwala umgaqo bese benza ubugebengu so awufuneki ukuthi bagcwala umgaqo wenza ubugebengu baqashe ukuze basebenze bangabe uvandla emgaqweni ngoba uzogcina usutshontshelwa wena makuthi abasebenzi okay bathina balaleli la ku Facebook ubalo umdumo Sibiya uthi ke ngiyabingelela umsakazi uthi inkinga indaba yamaphoyisa akhishwa abemaningi uma kuyinsuku ezithize cha sicela abe futhi ke okay asebenze ayeke kusebenza ngeti okay nesibonelo yena uthi ke siyancoma nje nathi ukusebenza kwamaphoyisa nathi ke sekusezingeni eliphezulu kodwa ke sekushoda khona ukuthi uma ufona afike ngesikhathi ungafoni ngo10 ebusuku konakele afike ngo4 ekseni right ngodinga ukuthi isikhathi savuma madoda kodwa mhlawumbe usike lijikayo lapho ndo uzika wanda yena uthi ke ngiyabona mina umhlonishwa osebenza impela ekulwisane nobugebengu kodwa ke le yobhesa kwehunga ingcaca uthini ngayo ngoba amaphoyisa akhe amanye awo yiwona kanye ahlangene nalabantu ababulala izwe okay uqeda ukukhuluma ngayo leyo ngoba isikhathi savumi ndo iyakhathaza leyo ukuthi umlaleli ayikhulumayo ukuthi ufanele amaphoyisa ngo10 azafike ngo4 ekseni sekonakele kakhulu ukushoda kwamaphoyisa kakhulukazi nensiza kusebenza okubangela lokho njengoba ngathi ngisho nje kakhulukazi emalokishini nasendaweni zasemakhaya ngathi la isimo esimbi kakhulu khona njengoba sila eThekwini nje uma ungathi uyafona njengamanje ufuna imoto uzothola manje uma ufuna iphoyisa uzothola manje ngoba ngicathi ngiyipheshe ezintathu ezizungeze thina la hamba kuye nani mawuya le phezulu eNandi uzofuna imoto lese police station yaseNandi ukuthi ayigudle izizofika la kwena emakhaya ke kuba west khona ilezo zinto esizama ukusebenza nawe sikhulumisana nabaphathi bethu ehead office ukuthi abake basize ukuthi basakhele ama-police station abemaningi ukuze sikwazi ukuthi sande njengoba ngisho ukuthi masingathola amanye amaphoyisa awu-10,000 eprovince mhlawumbe ngabe ngonyaka ngoba sizokwazi uwatshala endaweni eningi akwazi ukuresponda asheshe uma ngabe biza ileyo nto esibangela iy'nkinga ngoba nje asithi nje kunengozi yemoto leyo ngozi yemoto uma yenzeka imoto yamaphoyisa afuneka ibe lapho kuleyo ngozi yemoto lapha kuqhekeza umuzi othile endaweni kunemoto eyodwa kuphela isabambeke ngala sefuneke kube nenye icala ereporta kwenye indawo ileyo nto esinikeza inkinga kodwa soloko siqhubeka nje sisebenzisana nozakwethu kunama-security akwazi ukuthi asizane nathi endaweni eningi nama-law enforcement omasipala amaphoyisa omasipala esikwazi ukuncedisana nabo lo ungadinana ngomusa ngingabazi ngendlela abaleleli abakhuluma ngayo sazobuye sekudinge ngishela ukuthi ingxoxo ethu yokuqala sibe nawo nawe ekade sasifisa ukuthi sibe nawe siyabonga kakhulu ngomsebenzi wakho akusho mina kusho abalaleli bathi muhle umsakazi sibonga abalaleli silasa amaphoyisa sisebenzela bona ngaphandle kwabo